asikubingelele sikwamukele uPastor Olinda. Inamba ke uyisisa9 yak5 ntambama kuphela WhatsApp uyafona. Monday to Friday kuphela. Sibheka la udaba lamaphupho kulembukelo buzela ngokuphupha umuntu ongasekho egqoka ingubo ezimnyama. Nake singakusho. Number 1, ngokwesintu uma kungeze kuphupha umufi kuwuphawu uma egqoka izingubo ezimnyama. Lokusho kungenzeka uyakhonjiswa ukuthi umufi akakagezwa noma akagenzelwa inhlambululo futhi kudingeka lemgeze ahlanjululwe. Shule i-apply ngokuthi phela umufi akasagezwe akasahlanjululwe. Senasukuma ke yenza njalo. Number 2, kwesinye isikhathi ke uma uphupha umufi kuba uphawu uma egqoka izingubo ezimnyama. Kodwa ngasho kungenzeka uyakhonjiswa ukuthi ke abathakathi sebamngcolisile uma ukuthi ke nani imgezile namhlambulula isikhathi nesendlule yabona. 3, yenza futhi uma uphupha umufi sithole ngophawu uma egqoka ingubo ezimnyama. Lingabe ukuthi kungenzeka niyakhonjiswa ukuthi ke umufi azange agezeke ahlambuluke uma kungukuthi nisanda kumenzela inhlambululo ensukwini ezimbalwa zendlule. Ngoba omunye umuntu ungenzeka ukuthi kulephile niyamgeza yenza inhlambululo awu emalanga naselimuni uqonda ezimnyama futhi kungenzeka azange agezeke azange ahlambuluke. Ufuna niyilungise le nto leyo nibheke ukuthi yini lenza ukuthi angahlambuluke yini lenza ukuthi angagezeki. Number 4, kwabanye uma uphupha umufi yaba nje uphawu uma yagqoka izingubo ezimnyama. Ekungasho kungenzeka umufi wahamba maybe nenzilo angazange akhunyulwe yona or kukhona ithunzi elifuna ukuthi linihaqe lakhaya ngenxa yokushona komunye umuntu. Kuyenzeka futhi omunye uthola ukuthi ngesikhathi ubona umufi egqoka ingubo ezimnyama ngoba kuzoshona mawukuthi akusikuthi wahamba enenzilo angazange ayikhunyulwe. Number 5, ngokwenkolo ke uma uphupha umufi kuwuphawu olubi futhi uma egqoke izingubo ezimnyama. Okusho ukuthi kungenzeka kunomoya nje omubi oziveza njengomufi ngoba ufuna ukuphambukisa uphinde ukungcolisa. Leviticus 21:11 angangeni nakumuphi umuntu ofileyo angasingcolisi ngoyise noma ngonina. Siyabonga ke besibheka lapho umuntu ongasekho egqoke izingubo ezimnyama. Akuba umusa kuba ngibusisa.